Bawuthola kanjani umsebenzi eDurban uhlale kude? Hayi, phela mina ngithe ngiye eThekwini ngase ngivele sengiqashiwe. Ngisuke la mina nenkontileka yaseGoli siyosebenza eThekwini. Ngaleso sikhathi bekwakhiwa iAdams College. Yayakhiwa kabusha. Angizwa ukuthi ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Ubani futhi lo? Unathi. Sisuka la nini bekunini beku 2001 22 nginama kwaku 2001 la ngasekupheleni kwawo. Imeya yeGoli ngaleso sikhathi kwakubani kwakumnumzana uAmos Masondo. Angizwa ukuthi ngithini? Yebo. Mayisiqasha ke lenkontilaka le basitshele ukuthi sizohamba siyephi siAdams College. Kwakunamanye nje izakhiwe lapha amaklasi okwakufanele akhiwe kabusha. Kunenye ke insizwa kwakuyanga la eKatlehong. Kwakuyona yayinduna kwakusihle isibongo sakhe kwakuzitha babembiza ngoGeneral. Athi kuGeneral wemthuno ngithunywa abelungu kuwena bathi abelungu njengoba ngizobe ngingekho kwakuthi futhi babemsasuthi masifike eThekwini nadlula eEastern Cape ba umsebenzi kushino umsebenzi ongala eEast London. Athi yena ucela ke ukuthi ke mina ngibe yini indlebe neso labelungu ngesikhathi bengekho. Ngithi mina athi yena hayi ngibonge ke lokho ngoba phela kwase lokho kusho ukuthi ke nemali sizothi xaxa eyami ngeke isafana neyabanye abasebenzi njengoba ngizobe ngiyinduna. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Hayi sishayeke nangampela isikhathi sokuthi sihambeke. Sifike ke nangampela eThekwini ajikeke uzitha ayi Eastern Cape. Ngisale ke nalezi insizwa sisebenze sasiba u9 kwase kuqashwa ke nabendawo ke. Ayi sisebenze kwasho ukuthi ke esontweni lesithathu kwasho ukuthi ke ngisoka ngase ngibhubhisile endaweni